singenza mase sibuke nomthabela singamfici. Hayi maningi amathuthi. Sekuze kwantwele, sekuyantwele izansi. Cha. Noma singahlala ezitezi mase sishisa impepho siyadika. Ngiyahlale kuba la ukhona. Siwathina amadlozi la. Yabona ngoba ngathi alaba abanye uthwasa angibafaki bakhona abanye. Kodwa manje lo uyena omdala. Uyena okufanele bekhona kakhulu. Ukwenzela ukuthi afunde umsebenzi ngifuna ukuthi lo mdala kube uyena ofunda kakhulu. Ukuze ezokwazi ukufika wenze nasesikolweni sakhe naye. Wenze ngendlela okufanele awenze ngayo. Makhosi amakhulu. Siyakhuleka ke bontombi nomahlobo mpangazitho udlulahlele ngokuyiphangela. Siyakhulana nani bomgenge bomlondo nodungandaba. Siyakhulana nani bomswelo zikode sikhuleka kosha ngandaba umthetho jasondaba ezithoku namagwana. Sikhuleka komdletshe umsindazo ngoma nabafuthi babantu befuye inkomo mathonga amadala. Sikhuleka emakhosi akhulu litho makhosi amakhulu. Lenyanga yaqala umkhuphe abantu abadala kokhatho sibuye sotobe. Sikhuleke nasethongweni lako khumalo umuntu ngumzikazi amashwana phansi amhlaba yalingana amakhosi amakhulu thongo lenyanga yangilapha ngikhuphe umsebenzi ontatha lezi ngiphuthudisa amakhosi amakhulu. Angikhuleke nakulona kithongo lomntwana wedlozi lapha mngweni makhosi amakhulu. Akomkhizo okhabazela ucabeka ihlandlo omomba omhlophe wakanye masiswini ongunezi makhosi amakhulu. Amanendlo nje inkuza kontulo umphembo ogodide. Cha abantu abadala ngithanga nibikele bogogo nomkhulu. Ngixolise ngiyaxolisa ngiyanqenqeza kakhulu kunina. Ukuthi nibone ubuxhafaxhafa kwamakhamera esikoleni senu. Kunesimo lapha abantu abadala njengoba kunekhehle lafika ligula lapha linedliso. La sikhipha wonke ke lamanyundulu lawakhipha. Manje labafana beza nalibuxhafaxhafa. Mabeza nobuxhafaxhafa kunabantu abahluphekile izwe lonkana. Abebebhekile lento yalapha abafana engayazi kahle ke nami. Bathi angazi bathi yini ke komkhulu ngenzela ukuthi nginichazele abantu abadala ningaqombi niqalekise. Manje abantu ke base beba nezinto eziningi abafuna ukuzazi ke kanti uhambo likaMkhulu luyaqhubeka kodwa ngathi ngiya ekuliphetheni. Siyaphuma ke manje ngicela ningaqombi niqalekise ngalezi izixhafaxhafa zamakhamera antobozile kodwa ngoba umgonqo sithekile ngiyathemba ukuthi ngeke nize nedinwe abantu abadala. Siyahamba nomkhulu manje siyomgeza simhlambulule ukuthi wonke amathunzi amaba kade ehlezi kuye ahambe nawo ahambe namanzi umkhulu abe muhle abe mhlophe ngaphambi kokuba siyothinta ikhaya. Siyacela ke bogogo nomkhulu nihambe nathi manje nginamandawo. Ningasali lapha. Funeke sithatha amabutho wekhabaza. Ngicela ungavezwe ekhehla la, ungavezi la. Naka. Samba nalaka abafana bomoya ke sobe sibasebenzise ngokuthi umkhulu sikhwifu kwenzela ukuthi lo mntwana lo aye ukudlala ngekhehla ngalendlela adlala ngayo Nkosi yami. Madoda amakhulu asilike nani Nkosi yami siyasebenza. Sizodinga izinto esidinga mangabe sibethela wemkhizi uyifake ebasket siyahamba nawe. Uyazi ukuthi kufanele ufunde umsebenzi wena usuyahamba. Bazosala laba abanye kodwa uyahamba. Ngicishile impepho sisiyahamba ke bonke. Abeniphuma khabaza ubhekinithi bazovuma khona amakhamera. Okay. Sasicela ukuthi niphume namakhamera ukuze sizokwazi ukukhipha imithi ngoba angeke sikwazi ukuvula umgoqo ngamakhamera. Hayi. Senishile. Hayi siyamlandela mfuthu uyangalinda nje umkhulu lapha ekalini. All right. Semini kanje angiyenzi lento ngalesikhathi mina abantu bebadila ngalinje. Siyaxolisa kakhulu Nkosi yami. Siyaxolisa. Okay. Ngicela ukubuza ukuthi senza kanjani umkhulu soqhubeka simveze ukubona ubuxhafaxhafa bendokuzana. Nimveze geza. Senze lapha. Yazi bengikade ngithi lo mpano wokuthi umuzi usangene ekhanda kodwa ngathi wena usangene kakhulu.
Akekho umuntu ongavezela izwe lonke leli umhlaba wonke egeza enqunu. Nangolimi nje leli lesilungu lezinto ezifundwayo. Akekho umuntu ongavezwa enqunu, eswetshulwe nje enqunu. Mawukuthi kuyaphotha ivezana, ningaziveza nje sizehlela siyibhekela khona ezantsi. Hayi ukuthi niveza umkhulu egeza. Njengoba ngangishilo nakumuzi ngamtshela akakutshelanga ngani mfana wami ukuthi mina amakhamera kahlahla ngiwafuna. Ngabe akazwana nabo. Odayi. Kuyazwakala ngiyacabanga ukuthi nababukeli bazokhona ukuthi be-understand since usuyibekile kanjani. Oh. Hayi. Okay. Soba. Okay. Ngiyacela uzobathatha behla beyakhona. Then ke sobona senze njani after that. Hayi, Nkosi yami. Ngothiwa umthabela bamletha la naye. Ophuma zonke lezibili boca bamfaka zona. Wonke lo dota bamfaka wona yabo lapha. Bezongena nje ethi Yogqiba manje ikhonkwane lezi ayifakile egcekeni zizofakwa uyena mkhulu ngicela ungaphatheki kabi ukuthi akwenzi mina. Phela laba abantwana basifana nokuthi basesikoleni bayafunda. Kodwa nje mkhulu wena usukhululekile kusukela manje. Le muntu Nkosi yami. Hey waqhamuka mkhulu Nkosi yami. Mkhulu ngicela uzethembe. Uzethembe mkhulu uthembe nento engiyenze kuwe Nkosi yami. Ithembe into engiyenze kuwe mkhulu angeke azabe uyaphinda kwenze lutho. Sawubona. Yaphina. Hello. Yaphina. Ngiyaphila. Ngwazwa noma umuhle yibo namhlanje. Right kodwa? Kwenze njani? Awusondele mkhulu. Hayi. Mkhulu namhlanje ngifuna ugeqa amagoli. Usicabisa umuntu nomuntu na? Nakukuvezeke lokho singakuzwa thina ngawe wena ungakwenzi. Hayi angisamdingi nje lapha. Nahambe. Samdingi. Kwenze njani? Hayi angisafuni. Cha sengixaka ukuthi ngifica abantu kodwa awukazi uzukhulume nami. Ukuthi ungitshele Hayi ke. ngizange sithole. Uzangapha phezulu. Azange sithole isikhathi sokuthi ngitshele ubuvela ungekho nje. Ayikho inkinga uma ukuthi usuthatha isinqumo sokuthi awumdingi.
Vele-ke nje nomoya wami ubuvele ungitshela ukuthi mhlawumbe khona into embi engizoyizwa noma into enjani. Anginankinga. Hayi ngcono. Angicabanga ukuthi uzwile-ke sisi. Ayikho inkinga. Njengoba umkhulu esho kanjeni awukwazi phela ukuqhubeka uhlale ngekhaya. Lo muntu unomndeni ney'ngane zakhe. Hayi ngiyena ngithathe into zami ngihambe. Awu cha, singakujabulela lokho sisi. Mkhulu uthuthu usukhululekile. Yeah. Siyabonga kakhulu mkhulu. Ngizoke ngidlulise mhlambe-ke isikhashana ngithumele ngizocela Nkosi yami nimbheke phela umkhulu ukuthi isimo sakhe siba kanjani. Ingabe ekhaya baqhuba kahle bahleli kahleni ngoba ayi ngiyakubona namhlanje uma wehlisile mntanami kodwa yangekuthembi kahle ngoba ayuke walidonsa leli khehla leli ngekhala. Buka namanje usammoyizelela mntu mkhulu. Yadlala phela kucatshene bakithi. Ayi namuhla ke usho muhle nokuba muhle ke namuhla. Yazi akaphuzile. Uyena nje. Sengibona nobuhle futhi ngangakubona ubuhle ngoba wayelo. Lento yathatha umthabelo. Hayi bakithi ngiyabona mkhulu ukuthi wawuthathwe yini hayi. Khona intokazi le. Khona yabona nje namhlanje ngibona nokuthi anti imiso kwebhodlela. Kodwa akasisekho lapho mkhulu usuyathola amanye amabhodlela alingana nawe. Uyeke izingane ezincane. Aqothula imali izingane ezincane. Buka usuzokwazi nohambe uyogunda nekhanda ke nje manje ukube yikhehla nje sentweni uzosithola nokusakaza ukukhokhoba ngiyadlala mkhulu. Uyaqoqa nothwasa lapha bakithi hayi ngicabanga ukuthi mina nalaba abebe emakhade behlupha bengibelesele ngama calls. Kwenzekani gogo umkhulu niyambona usizakele. Ngicabanga ukuthi sisi mhlambe ngicela sebenze nyama. Ngicela uqoqe impahla zakho nje sibe neshort sami umkhulu ukhululekile yabo. Njengokusho kwakho umkhulu angazi. Mkhulu ubona kanjani wena? Yeah. Hayi mkhulu wamtshela. Ngiyethengisa ngoba sengimtshela ngiyamthemba usezwile manje. Ngitshele nje mkhulu ukuthi tshele nje ukhiphe konke ungaphakathi kuwena. Yayi impahla thatha impahla zakho. Kusukela namhlanje. Hayi ngicabanga ukuthi mkhulu athathe impahla zakhe enzeni. Hayi cha siyabonga bengizothatha impahla manje nganomthi akayithathe nihlale endlini noma kwenzekeni. Hayi ngoba nasendlini wemkhulu hayi ngoba singangeni ngoba kunjani uyabona ingoba yena wayesiyale ngokuthi singangeni endlini. Siyakuhlonipha kwelasemntuba. Okay, cha into engilethe la kwaJabula uJule namhlanje uzobonga nje oqala isupport engiyithole kubaphathi bami ngiphinde futhi ngizoxolisa. Ngiyabonga kakhulu nanokuthi banginikezile i-second chance. Ngicabanga ukuthi ngeke ngize ngalanda kakhulu ngodaba oluke lenzeka empilweni yami phakathi kwami ne2K bayalazi. Kodwa ke ngifisa ukuveza ukuthi ngizoxolisa qala because noma sebenginikezile abaphathi ithuba lokuthi ngibuye ngizosebenza but ngibone kungekuhle ukuthi ngivele bengibonise ngithi boom nje ngizosebenza but ngingazanga ukuthi bona bangixolele but kubalekile ukuthi ngiphinde ngizoxolisa kubabukeli because ngumuntu wabantu futhi ngiphila nabantu emphakathini kuphi nakuphi ngiyadibana nabantu siyazi ukuthi abaningi baphoxekile ngesenzo abasibonayo. Kodwa ke engifuna ukukuveza ukuthi kwangenhloso kwakuthi phela into eyakhiwe bayazi abantu abakhulele emakhaya even